Ngashiya mina umsebenzi bengiyi-security. Okay. That's why ngithi into zama-camera zonke Ungazazi, yes. Bengiyi-security. Egeyithini ngikwazi ukubhala nje ukuthi all in order. Ngisearch imoto ezingenayo neziphumayo bengazi lowo msebenzi. Kuthiwa-ke uma umuntu ethatha entweni eningi akunikeze. Yebo. Lokho kusuke kufana ukuthi nje mhlawumbe uyashare. Kodwa uma umuntu ethatha entweni engekho akunikeze, kuthiwa lokhu kubizwa ngothando. Omunye umuntu uyaye akcriticize ngokuthi uyacrusha. Ufuna nje ukuthi engathi ungavela idiki ibala uyiyeke lento. Ufuna uyeke, yes. Mina ngiyaye ngithi umuntu onjalo uyangibuilda. Ngifunda ku Facebook. Kuhlekwa. Because khona nje abavele bakuthuke babe baningi bekuthuka. Nina nasijwayela angifuni ukubiza inhlamba babe khipha lapha. Ngikhulume nje lokho. Okay. Mase wa posta lama video. Yes. Uyawulindela ukuthi khona abantu abazowabukela. True. Ya noma bengasazanga kube inamba engakanani but esikhathini esikhona kuma podcast amaningi they are only running after views. Yes. Running after trends. Zonke lezi zinto lezo. But uma usumzalwane kunezinye izinto ongeke wakwazi ukukhuluma ngazo noma usuthanda. I think into ebaluleke kakhulu ukuqala kubazalwane bonke engathi bangaba nobudlelwane kakhulu noNkulunkulu. Wow. Babe nobudlelwane kakhulu nomoya ongcwele okuyena ozoba guide because mina ngizowenza amaphutha